Namhlanje sifuna ukukhuluma nabantu abasha. Kunabazali abacelile ngolosibili ukuthi ake sikhulume nabantu abasha. Entweni eningi ezikhona ezenzakalayo phakathi kwabantu abasha. Siyabonga kakhulu bafethu siyanibingelela egameni lika Jesu nonke nenani eningenayo endaweni zonke enisuka kuzona be greeted. Siyabonga kakhulu bafethu ukuthi sikhona namhlanje ebusuku sibingelele egameni lika Jesu. Kuningi esilwa nako. Actually kuleli viki ngangithe mina ulife angeke sibe nawo ngezathu eziningi. Umuntu kuyaphithizela kuningi umuntu kumele akulungise empilweni. So ke ngangithe kuleli viki ulife sobonga ungekho kodwa ke kophoqeleleka ukuthi ube khona ulife. Siyambonga uNkulunkulu nangalokho. Asikhulume nabantu abasha nganza kwethu ohambeni lwethu lonke einsukwini zokuphila kwethu for the fact ukuthi uNkulunkulu uyasivikela, for the fact ukuthi uNkulunkulu uyaselekelela ohambeni lwethu enqaba nathi eyintweni ezithile naseyingozini ezithile. Hey wafethu mina ngisathukile namanje ukuthi namhlanje ngaba ngisemakhazeni ngisathuke namanje ukuthi by now ngaba kuthiwa umuntu ayakasekho manje but usimakade unqabile. Kunento efuna siyixoxa la concerning abantu abasha. Uma bekhona abantu abasha sanibingelela nonke kusukela ku Sunday school ama teenagers early 20s early 30s nathi sesibadala kukhona siyokufunda lo hambeni lwethu kokunye siyokufunda amanye amaphutha esawenzayo. But namhlanje kube siyaxoxa ngangiyothi mina uma umuntu omusha onganalo iphupho kuyafana ukuthi ufile. Iphupho li direction yohambo lwakho. Iphupho into oyibona uyiyona ungakabi yiyo. Have a dream. Singasho njalo umuntu omusha ufunda isikolo, umuntu omusha safuna umsebenzi, umuntu omusha ungakashadi, umuntu omusha oseshadile, ubusha sikhulumela leminyakeni. Bakhona abantu abasha sebeshadile umusha. Khona nalento ukuthi masithi brother and sisters wasingakhuluma ukuthi ubrother umuntu ongashadile cha. Ngokwebhayibheli ubrother ubhuti enkosini. Wethu ubaba noma umama but it's ubhuti enkosini. Now okay, the only thing that will give you a direction ukuhambeni kwethu kwempilo ukuba nephupho. Iphupho linikeza abantu abaningi direction, abantu abanganalo iphupho namhlanje bayinhlekisa ngoba naku ukuphila ungazi ukuthi uphilelani. Kuyadala ichaos empilweni yomuntu. Masifunda I think one of the soyikhota amanye amavesi siwafunda. Sifunda kuneBhayibhelini kunomfana kwakuthiwa uJoseph. iBhayibheli lithi was early a teenager because he was 17 to 20. Wayelapho 17 years. Ku chapter 37 verse number 9 lithi iBhayibheli waphupha iphupho. Now la emaphusheni iphupho nombono kufana. Kulabo abathanda ukuphupha ke iphupho yenye into. Umbono yenye into. Yini iphupho inombono? Iphupho liyachazwa. For example, uma uphupha uJoseph waphupha ilanga nenyanga nezinkanyezi. Iphupho lelo. Olukuzana obani futhi waphupha amaphupho eBhayibhelini. Naye uJoseph waphupha futhi esejele. But umbono uchazwa. Umbono uvela ubone manje ukuthi uNkulunkulu wakhuluma nami embonweni. Umbono uyakwazi ukubona ulele, uyakwazi ukubona uhleli, uyakwazi ukubona umbono wenza noma yini umbono. Umbono njengefilm nje idlalayo kodwa mayiqeda uba nesithombe siphelele ukuthi ngibona u1 no2 no3. Kodwa iphupho kumele uphuphe uthi ngibona isihlahla sihlephuka phansi impande zakhona zazomile. Iphupho lelo because kumele si-explain ukuthi biblically yini isihlahla, izimpande ichaza ukuthini, ukusephuka kuchaza ukuthini. Iphupho lona eBukadnezari siyabonga ncebe. So ke iphupho lephupho liyachazwa kodwa umbona uchazwa. Uma uke wabona umbono uunderstanda kahle ukuthi uNkulunkulu umbonise u1 no2 no3. But iphupho liza ngemfanekiso so that you will be able to interpret le mfanekiso. So ke lithi iBhayibheli uJoseph umafunda uGenesis chapter 37 verse number 9 waphupha elinye iphupho. Lapha ephusheni waliphupha uJoseph wabona ilanga. Waphupha ilanga lali representa uyise. Wabona inyanga yayimela uma wakhe bese kuthi izinkanyezi ezu11 ezazi representa abafowabo. Uthi lokhu kokuthathu engakuphupha ngaphupha kungikhothamela. As a result uma uJoseph ayotshela ubaba wakhe la sikhuluma ngeteenager at the age of 17. Sikhuluma nabantu abasha namhlanje
at the age of 17 waba nalombono ukuthi ngibone nansi into uma eyitshela ubaba wakhe uJacob ukuthi ngiphuphe lokho. That's why umuzwa ethu uJacob manje ufuna ukungitshela ukuthi mina nonyoko nabafweni sokukhothamela yini. Lithi iBhayibheli uyise walilonda lelo phupho because way understand ukuthi ilanga nenyanga nezinkanyezi zazichaza ifamily yakhe. But uJoseph abona leli phupho, he was a teenager at the age of 17. 17 muningi kabe eBhayibhelini, so ubona abanye bebe bancane kakhulu kuno 17 years. Now ngithe mina umuntu onganalo iphupho ufephila, intombazane enganaphupho nomathi inhle kangakanani ifiphila, insizwe enganalo iphupho noma thi ihlaniphe kangakanani, because to have a dream it will give you a direction yempilo. Now noma uJoseph wayekhona endlini kaJacob belusana nezimvu nezimbuzi nezingulube, bayenza konke noma bebelala erondweni noma belala bengadlili, but the man has a dream. Empilweni yakhe kukhona into ayibona eyiyo ingakabi yiyo. Wayibona yena ukuthi in few years to come angazi nini, but kunento engayibona ngiyona, ngiyibone ngikhothe ngiundunankulu ezweni laseGibhithe. Ngikubona ngisekhona la ngihleli khona namhlanje. Ngibona ngikhona la nginabazali abangasebenzi, nginabazali abalambayo, nginabazali abentulayo. Ngibona ngikhona la sikhulisa umama oyedwa estrugglisha ukusikhulisa. Ngizibonile kusuJoseph, ngizibone ngiyindunankulu nisho nabafowethu imbali bangikhothamela isizwe sonke saseGibhithe. Ngasibona sengikhothamela, yayingayenzi sense into ekhulunywa uJoseph ekhuluma esezweni la kube kuhluphekeni, kodwa wachaza ukuthi ukuhlupheka ngikho namhlanje ngiyakubona, but kunento engiyibone ngiyona eminyakeni eminingi ezayo. I don't care ukuthi uhlala kuphi, I don't care ukuthi uzalwa obani, banamalini, bakufundisa kuphi, afford ukwenzani, uqoka iphimpa. I don't care ukuthi ubani umuhle kangakanani, but if ungenalo iphupho, ngoba iphupho into oyibona uyiyo ungakabi yiyo. Now to have a dream it will give you a direction empilweni, ngoba ukuba nephupho ikhona kukwenza ukuthi noma wayesefikile uJoseph eGibhithe, mefike eGibhithe ziningi izinto ezazikhona eGibhithe ukuthi zasefuna ukudivert iphupho lakhe. Wake wafica efuna ukubanjwa umkaPotifar. Amakhosi mahle, bakhetha amakhosikazi amahle. Waqhathanisa uJoseph mefike eGibhithe, wabuka iphupho, wasebuka unkosikazi, wabuka intokozo yekwesikhashana, ukujabula kwesikhashana, wasebuka iphupho leminyaka. Because if ungenalo iphupho uthatha noma yini phambi kwakho. The reason why namhla sinabantu abasha abaye ezikolweni banganawo amaphupho, bathi mabafike ezikolweni babhemana nensangu, bekhulelwa, bathuka othisha, abanalo iphupho, ngoba iphupho lukunikeza idirection. Nithi nihlele edeskini nifunda, abanganawo amaphupho nibezobathuka othisha, abanganawo amaphupho makuthiwa ibreak bahamba bobhema ama-toilet, bahamba bolalana ama-toilet, abanye balove ezikolweni bahamba baya ebafaneni, because abanalo iphupho. Iphupho liyakudirect, iphupho liyakuqhuquzela ukuthi uma uyibone udokotela, insango, umjolo, ukungafuni, ungastadishi, lezi zinto zimkhipha udokotela. Into ekhipha udokotela ukustadisha, uyayiassociate nabantu abawahambo lwakhe abokhipha udokotela. Ebona umuntu ongenalo iphupho ufe ehamba wenza noma yini ephambi kwempilo yakhe, webehave noma kanjani. Have a dream, zibone udokotela. Uma uyibona udokotela kofuna wazi ukuthi udokotela ukhishwa yini. Udokotela ukhishwa kustadisha, udokotela kalove esikolweni, udokotela kabanga umsindo athukwana nothisha ebezama ukukhanda impilo yakhe. All this kind of things zidalwa abantu abanganalo iphupho, ngoba uma unalo iphupho, iphupho liyakudirecta. Mefike uJoseph uGibhithe wathola umkaPotifar, unkosikazi kaPotifar efuna ukulala na, wasebuka ukulala, ebuka iphupho ukuba wavuma uJoseph ukulala, ngabe izinto eziningi wayibona ezona zashabalala. The dream will give you a direction. Iphupho lilodwa linciphisa uhlobo labangane eliseduze kwakho. La sikhuluma nge-teenager, wayemncane kabi uJoseph, kodwa wayeneyinqumo, wayenestand yokuma entweni akholelwa kuyona. Wayeyazi ukwehlukanisa umgwaqo obheke ekudukeni nomgwaqo obheke empumelelweni. Wayebaza abangane
abazomenza aphumelele ekuhambeni kwakhe naye zoba yinto afuna ukuba yiyona at the age of 17 years. But wayeney'nqumo. The reason why sinabantu abasha abangakwazi ukuwasha, abangakwazi ukugeza, abavuswa njalo babangumsindo bayakhuzwa, abanaphupho. Iphupho liyakudirect, iphupho ilona likuvusa ebusuku umfana uyintombazana, because you have a dream to be a good wife. Now if you have a dream ukuba unkosikazi oqotho, that dream will direct you. Ilona lokuchoose ihlobo labantu kumele uphile nabo, ilona lokufundisa inhlobo okuyiphatha, ilona iphupho lokutshela ukuthi because I have a desire and a dream to be a good wife, let me guide myself namhlanje ukuze mangifike kulo mshado ngibe umfazi oqotho. Khona abantu abahle, but ayikho into abayibona bayona. Have a dream. Ma ufuna ukuyibona uthishela kusasa, iba nephupho. Have a dream. Ngeke usucceed kulo mhlaba lo ingane ekhulayo kodwa engayiboni ilutho. That's why kunengane ekhula namhlanje lamakhaya radio yonke into ikhona kodwa ziyohluleka ziyofa because ayikaze zaphupha lutho. Because kwesinye isikhathi kofuna ke siyibuza lezi ngane ukuthi ucabanga ukuthi ufuna ukuba yini kusasa. Akutshela ukuthi ngifuna ukuba ummeli uthi kodwa manje ummeli oyivilo njenga ukhona yini, ngoba ummeli nawe into embela ayifani, ngoba i-lifestyle yakho ayimkhiphi ummeli, i-lifestyle yakho ikhipha iphara. So if wena ufuna ukuba ummeli but your behavior ayifani nommeli. Abameli bayastudisha, abameli uma banama-data they do research, they spend their time bastudisha doing research ko Google. Wena ma une-data the only thing that you do ubukela amantombazana apuquzayo lapha ayadlala ngezinqa. Lezi zinto zakho nobumeli akuhlangani kokubili. Have a dream and the dream will give you direction. Ungenalo iphupho empilweni useless. Have a dream. iBhayibheli ke uJoseph noma sefikile eGibhithe waqhubeka nephupho lakhe ngoba waphinda wephupha futhi noma sekhona ejele. Walilinda iphupho lakhe ukuze lifezeke. Umuntu omusha wonke, I'm telling you mina sinabantu abasha as we speak right now, amantombazana azokutshela ukuthi mina mhla ngashada ngiyoba umfazi ohlonipha indoda kodwa impilo ayiphila namhlanje ngeke imiyisa la afuna ukuya khona. Have a dream. Zibone uyindoda eqotho, uyibona namhlanje. That's why isiZulu sithi inkunzi sematholeni. Umuntu umbona namhlanje into ezoba yiyona kusasa. Umbona namhlanje ibehavior yakhe, indlela ayiphatha ngayo, indlela akhuluma ngayo, umbona ukuthi loyo bayi chaos nasemndenini wakubo. That's why noma ubuka abafana lezi ingane uyibuka uyizalayo, indlela lo mfana treata ngayo osisi bakhe, indlela echaza ngayo ukuthi uyobheva kanjani kunkosikazi wakhe, ngoba umuntu lento ayiyona uyibona namhlanje. Have a dream. If you desire to be a good husband, qala namhlanje ukuthi a good husband uma edrobheni, uma uthi uhambe obamba amaphilisi job ubuye uyiphathela isinkwa, mama ngithenge nasi isinkwa. This is the dream that I dream to be a good husband. That's why ngiqala namhlanje ukwazi ngiyifundisa ama responsibilities akumele ngibe nawo ekhaya. Ngemali yami yokukhera makusala u10 rand ngithenga amagwinya, angiwadli ngedwa endleleni ngibuya nawo amagwinya mama asele siwadleneni. Mawuthi angihambe ngobamba amaphilisi job ngiyakwazi ukuthenga isinkwa, ngiyakwazi ukuthi mangeke ushukela la umama esebenza ubaba esebenza, but ngiyayifundisa ukuthi nginephupho lokuthi ingane zami zingalambi, unkosikazi wami engalambi, umphakathi ungalambi. Ingane enephupho yokuthi lento ukuthi uzingane ithi mangikhulile ngizokwakha isikolo, nginakekela abantu abahluphekayo, ngeke kuzokwenzeka ngoba umuntu unalelo phupho. Umbona namhlanje uma abazali bakhe bamnikeza imali yokukhera, uma bamnikeza isikhaftini, kuneyingane esikoleni ezingalambi yena nayo imali yokukhera. Abanye banalama phupho ushare nazo ingane, hayi ngoba mina ngesikhaftini thatha na 1 rand abanothenga amagwinya. Ubona le ngane inephupho. Have a dream because the dream will give you a direction. Ngeke uyendawo empilweni, ngeke uye noma ikuphi, ngeke ulala noma ubani, ngeke ubheve noma kanjani. Khona abantu nje umuzome ekhuluma athi mina ngiyakutshela ngoba umfazi oqotho, kodwa umfazi oqotho nalezinto zenza ayifani. Umfazi oqotho la lethaveni, umfazi oqotho namanga, umfazi oqotho onobuqili, umfazi oqotho unohlobo lo une crew yabafana. Hi Pete, uphendula ngapha uphendula, kodwa mambuza uthi kodwa lempilo yakho ephilani nathi khuleka mina once ngashada ngizoyiphatha kahle namanga. Lento iyona namhlanje, into ozoba iyona kusasa. Sibabonile abanye sabashada sibabona ukuthi lo ngeke abe umfazi oqotho. Have a dream. Qala namhlanje to behave yourself. Zitreat namhlanje, zikhuze namhlanje uwedwa kunganamuntu uthi this is the kind of lifestyle I want to live in future. Ngifuna ukutreat ingane zami ngale ndlela. Ziqala namhlanje. Have a dream. Umuntu
umusho nganali iphupho akunandaba nokuthi umfundisa kwesiphi isikole imali yakho udlala ngayo ngoba uyambona indlela ebehave ngayo ukuthi lo ngeke abe utho kusasa into uqala awubi into ngoba usunayo uqala ungakabi nayo. Now because I dream to be a good husband, I must start today to treat abantu besifazane kahle, not manipulating them, ngingalali nabo ngibaxhaphaze, because this is my dream ukuba indoda eqotho emndenini wayo. I must stand my ground. Uma ngikhuluma ngibe indoda yezwi la kumele ngiqale namhlanje ukuthi I don't manipulate people, angithatha advantage amantombazaneni because bangijwayele ngixoxa nabo using my knowledge whatsoever to manipulate ingqondo yabo. No, kumele ngiqala namhlanje ukuba indoda eqotho because I have a dream. So that mangikhuluma einganeni zami ngikhuluma into ekuyiyona yona ngoba into ephuma emangeni ayinayo impact, ayinamandla kulomuntu osuyikhuluma. Yezwakala into ephuma akunandaba noma ngathi ukhuluma amandla amazwi anamandla kangakanani, but na ukukhuluma kusuka eqinisweni kune impact la usuka ukhuluma khona. Noma ngathiwa umama kodwa umama onamanga ozama ukukhuluma uyezwakala umama okhuluma okhuza umjolo ngoba engaphila emjolweni nomuntu okhuluma into ngoba ephila kuyona. There's a difference. Yamuza umuntu okhuluma into ngoba ayihambi yodwa into ephelekezelwa yiqiniso ngemuva. Lukhona ugcobo loqinisekisa lento ekhulunywayo ngoba isuka eqinisweni. Have a dream. Ebuncanini bakho usemncane usami kahle usanconywa. If you dream to be a good wife, start today. Usemncane unjalo ziphathe manje. Usiphathele indoda ethi mayekufica ngelini lakho ibonga uNkulunkulu ngawe emncanini bakho. We know that abanye abantu abasha bangena emgodini basesebancane. We have sinama teenagers namhlanje se experience umjolo ngendlela exakile, but have a dream because the dream izokuvalela iminyanga evulwe yisitha, izokuchuzela uhlobo labangani kumele bebekhona empilweni yakho, izokuchuzela a lifestyle. Iphupho liyakubophezela ezintweni ezithile eyithokozisa inyama yakho. This man, he was only 17 years but he has a dream. Have a dream. Abanye bethu saphila njengoba kuyaphilwa. Akuphilwa kanjalo empilweni. Awuphila uthi siyobona phambili udecide manje kuse emncanini bakho batshela abazali bami ukuthi ngiphupho kuba into ethile bese abazali bakho beguide ukuhamba kwakho. Wena lento yakho ohlala etoilet nabafana uma kuphitha ukubhisu kubanga umsindo kuyabhema ayimkhipha udokotela iphana nalento. Sibabonile abaningi bebekhuluma into eningi namhlanje babhemana nensangu babhemana nama drugs kuze kube namhlanje bani baze bashada baqhubeka nale mkhuba lento yaqala emncanini babo not have a dream. Yabona ngani yami mofuna ukukhula kahle iba nephupho. The dream will give you a direction. Iphupho nalo ngoba iphupho hi direction ilona lokukhombisa ukuthi ungayila yanale. Iphupho lokuvuse ebusuku lithi funda manje ngoba uthe wena ufuna ukuba udokotela ke akalali uyastudisha udokotela kaphili ngalendlela. Udokotela akahamba ayohlala le emgwaqeni kubanga umsindo engafundile. Cha, udokotela ukhishwa yincwadi. Have a dream because the dream will give you a direction. uJoseph waba nephupho at the age of 17 years and lelo phupho lam director noma abafowabo sebemjikela abafowabo sebemdayisa wena lento ukuthi na but lento akusiyona lento engiyibona ngiyiyona ngoba you refuse. Yeah, you refuse. Iphupho ukwenza ukuthi noma sekufika ozwana bathi bayakuthanda bengakholwa bame ngokuthi ba drive ama BM nama Mercedes bame ngana, but iphupho la uyitshela ukuthi but I once had a dream to be a faithful wife emshadweni wami. Ngangithemina ngiyoshada indoda ekholwayo eyesaba uNkulunkulu, but this one is not my dream, and for that reason I don't care to drive in uhlala kuphi unamalini, but angikaze ngakuphupha lokho uhambeni kwami ngoba ngihambe ngokwethembeka i-direction lephupho lami ngilandele emva kwalo. So angikwazi ukuthatha noma yini ophambi kwami. I will wait, ngiyolilinda icebo nephupho uNkulunkulu alibeke empilweni yami zeliphume. Umuntu ungenalo iphupho wenza noma yini ubamba ungaphambi kwamehlo akho wenza noma ikuphi available. Have a dream. Ebuncanini bakho iba nephupho. Nento efuna sixoxe namhlanje ebusuku nabantu abasha. Asifunde incwadi kaMshumayeli Ecclesiastes chapter 11 verse number 9. Mshumayeli chapter 11 verse number 9. Have a dream. Umuntu onganalo iphupho ufephila. I'm telling you. Umuntu onganalo iphupho ufephila. Umuntu onganalo iphupho uma ungamnikeza 15 million man chapter 11
not chapter 12, chapter 11 verse number 9. Umuntu unganalo iphupho noma ungamnikeza 10 million manje angayibhubhudla ngeviki because noma ngabanayo le mali ayikho into wakho wabanayo empilweni ukuthi mangelela uNkulunkulu anganginikeza imali zokwenza iphupho into enjalo iphupho noma engakafiki lutho empilweni but you know ukuthi ufunana empilweni yakho. Have a dream. Iba nephupho empilweni zibone uyinto ethile ungakabi yiyo. Chapter 11 verse number 9. Have a dream. Ibhadi futhi ukushada intombazane enganalo iphupho. Ibhadi futhi ukushada insizwe enganalo iphupho. Ibhadi ishwabene. Ngoba ushothi nje emshadweni wenu akukho lani yakhona. Ngoba lo muntu ayikho into ayibone yona. That's why enza noma yini ephila noma kanjani ebehave noma kanjani ngoba ayikho into wakhe wayibone yona empilweni. So noma ngaba nemali noma ngathi uhola 50 million uzwedla ngosuku ngoba akanalo iphupho, akana direction yempilo. Now kunamazwi akhulunywa uSolomon. uSolomon abafundi beBhayibheli bathi ubhale lencwadi kaMshumayeli ebudaleni bakhe wayese experienceile ebuncanini bakhe ukuthi kunezinto empilweni ezibonakala zizinhle ebumnandini bokuphila nje but egcineni kosuku edala chaos. Uthi ke umshumo uSolomon la ku chapter 11 verse number 9 uthi thokoza insizwa ebusheni bakho. Yabo thokoza insizwa ebusheni bakho. Yabona masikhuluma ngokuthokoza yenza noma yini ekujabulisayo. Ake ngiqedelele thokoza insizwa ebusheni bakho inhliziyo yakho ikupha okwenama. Okwenama inhliziyo emihleni yobusha bakho. Yabo ake ngiphinde thokoza insizwa ebusheni bakho. Inhliziyo yakho ikupha okwenama emihleni yobusha bakho. Now maku verse number omayiqhubeka uhambe ngezindlela zenhliziyo yakho njengokuba amehlo akho njengokubona kwamehlo akho kepha yazi ukuthi ngakho konke lokho uNkulunkulu uyakungenisa ekwahlulelweni. Amphinde ngamamezelo nomshado. Thokoza insizwa ebusheni bakho. Inhliziyo yakho ikupha okwenama emihleni yobunsizwa bakho. Uhambe ngezindlela zenhliziyo yakho njengokubona kwamehlo akho kepha yazi ukuthi ngakho konke lokhu uNkulunkulu uyakungenisa ekwahlulelweni. Besathi Proverbs chapter 14 verse number 12. Kukhona indlela eyibonakala yinhle emehlweni womuntu. Uma lo muntu ehamba ngale ndlela uyayincoma uma ehamba ngayo. Kodwa isiphetho ngoba indlela nendlela empilweni yomuntu ebuntombini bakho nasebunsizweni bakho uhambo lolu ohamba ngalo elinesiphetho ngoba ayikho indlela engenayo isiphetho. Ngeke ube intombazana njengoba uyintombazana namhlanje ophila anyhow ocabanga ukuthi uyolohamba lolu hambo bese ungaphelela indawo. Uhambo nohambo, impilo nempilo, sinqumo nesinqumo umuntu esithathile kunesiphetho sakhona. So that's why ke uProverbs athi kukhona indlela ngoba ziningi indlela emehlweni ethu esithi masiyibuka. Abanye bethu sihamba indlela zamanga, abanye bethu sihamba indlela zokutshontsha, abanye bethu sihamba indlela zobuqili. Indlela masibuka zinhle ebuqilini bethu, zinhle emangeni ethu, but there is something ngalezi indlela esihamba ngazo ukuthi kunesiphetho. Ayikho indlela engakuyisa indawo, sonke sisohambeni siyahamba. Enezinhle masibuka lezi ndlela emehlweni ethu, ebusheni bethu, sayigijima lezi ndlela abanye bethu ngoba sasebancane simemezela namhlanje lo mgwaqo ohamba ngawo yazi ukuthi kunesiphetho. Ncwadi kaGalatians chapter 6 I think verse number 9 chapter 6 verse 7 uthi uNkulunkulu akahlekwa lokho umuntu akutshala khona ekuvuna. I'm telling you uyoyithola ireward yokuphila kwakho, uyokuthola ireward yokuphila kwakho, uyoyithola ireward yebehavior yakho, uyoyithola ireward yemkhuba yakho. Lithi iBhayibheli naloko kwenzeke bomnyameni kunemphumela wakhona, but the only thing that will give you a direction, have a dream, iba nephupho izokunikeza idirection. Usethi ke uSolomon thokoza insizwa emhleni yobusha bakho. Inhliziyo yakho kupha kwenama, hamba njengokubona kwenhliziyo yakho. Kodwa ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu sewuhambile njengokubona kwakho ebusheni bakho. Uyingane etshontshayo, uyingane
ekhohlisa abazali, ingane elala ama-out, ingane engalawulwa, ingane ephila yabona makukhona into engiyazi ngoNkulunkulu, uNkulunkulu wethembekile empilweni wonke umuntu ukuthi okwenzayo uSimakade will give you reward. I'm telling you, akukho umuntu kulomhlaba lo ophila anyhow oyenza noma kanjani angeke ayithole inkokelo. Hamba nsizwa njengokubona kwamehlo akho, thokoza ebusheni bakho. Yabona ukuyijabulisa, ulala nosisi bethu baphike, uhamba ushela amantombazane wenza, but you will get the reward. Kukhona as we speak right now bavuna izinto abazenza ebusheni babo, abakhuzwa. Uthi yekela uhamba ulala namantombazane, yekela uhamba uvule inyawo uvulela abafana, yekela ukuqamba amanga, yekela ukutshontsha ngane yami, akusimpilo le athi anisiyeke sasingekho ebusheni bakho. Hamba ke njengokubona kwamehlo akho, kodwa sifuna ukunikeza abantu abasha ebusheni babo ukuthi namhlanje into uyenza namhlanje iyoba i-stumbling block kusasa. Abanye bethu namhlanje sikhaliswa yinqumo esakhuzwa kuzo ebusheni bethu kuthiwa yekela lento uyenzayo, sathi anisiyeke sifuna ukuenjoy impilo. Namhlanje kumile phambi kwethu kumgoqo wenjabulo yethu ngoba sahamba njengokubona kwamehlo ethu ebusheni bethu. That's why sikhuza abantu abasha namhlanje, yekela nomgwaqo ohamba ngawo. Eminye imigodi thina siyengenile kuyo siyayazi. Ukubheva kwethu sakhe abanye osisi bethu bakhe bama ngobuhle. Ubuhle babo babashiya nebitterness, ubuhle babo babashiya nezifo, ubuhle babo baxhashazwa, ubuhle baba namhlanje abanasithunzi, noma ehamba noma athi ugqoke kangakanani bamkhombe endaweni. Thangwa sitshela ngalo, ziphathe kahle nina ingane ebuncanini benu, noma uthi umi kahle noma uthi yanconywa, ziphathe kahle ngoba uhambo lelo hamba kulona kunesiphetho. Thokoza nsizwa ebusheni bakho. Khona insizwa namhlanje engabambe emshini. Abafana abancane abangezwa memkhuzu umama wakhe, yekela lento enzayo. Yekela ukushintsha amantombazana ngalendlela. Bafethu ngicela ukuyicizelela le bakhona abantu abasha basilalela. Kofuna nikwazi weinsizwa nani intombi ukuthi uSimakade ekwethembekeni kwakhe ayikho into oyenzayo kulomhlaba engakunikeze umklomelo. Kukhona ireward, kukhona a crown yokwenza kwakhe ebubini bakho nasebuhleni bakho. That's why ke uma usemncane ukhula namhlanje oyazi ukuthi ibehavior yakho, iattitude, abanye abantu abasha namhlanje baxhaphazana nabantu not knowing ukuthi lokho kuxhaphaza ukwenza namhlanje uyokuthola phambili. uNkulunkulu wethembeke ngaleyo ndlela, akayikhohlwa neaddress, akakhohlwa ukubuyisela ireward yalomuntu oyenzile. Labantu abenza izithutha, labantu abaxhaphaza namhlanje lezi mali ezitshontshela abazali, you will get the reward. Simakade wethembekile, lento lehamba ize yafika kwabadala. Abanye abadala namhlanje babanjwe izinto abazenza ebusheni bakho. uNkulunkulu wethembekile kule ngxenyana, bekubona abantu noma bangakuboni umgwaqo ohamba ngawo uyofika ukulinde phambili, because you must pay the price. That's why we'll give it the advice abantu abasha. Kungcono ukuthi ukhokhe manje bese undize lethu kunokundiza manje ukhokhe lethu, ngoba everything has a price. Kuphila ngale ndlela bese ucabanga ukuthi uyophila ngale ndlela for AF. You must pay the price. Thokoza nsizwa ebusheni bakho. Ngabona nje kunabantu namhlanje ababanjwe inquma abayithatha ebusheni babo, bake babo bakhuzwa, yeke lo hamba ulala nabafana uzothola izingane. Anisiyekeni wayithola ingane kwala noma sekufika indoda eqotho, fikile indoda eqotho. Lezi zinto esayithatha ebusheni bekho ezwa naye ukuthi nayo indoda engithandayo, kodwa nayo inkinga zeingane. Uma ngasona lezi ingane idelela le ndoda ashade nayo, sebathi uyakhuluma ukuthi akasiyeke lo, wena baba bomiyekeleni ubaba ushada lo muntu ekhanda elikhulu, ubona ukuthi ukube lezi ingane azikho ngaba ngihleli ngokuthula emshadweni wami. Izinto impilo engayiphila ebusheni bami namhlanje imela yumgoqo, imosha injabulo yami. Uthi ngihleli kahle nezingane, ubaba lo shade nazi yamhlonipha, naleli dry bone baba wengane, so ke fona ngifuna izingane zami, ufuna ubona ukuthi nangu lo muntu uzuthi ngathi ngathandazela ukuthi awu futhi wayazi ukube lezi ingane azikho naleli dry bone alikho, kube ngihleli kahle kulomshado. Ubanjwa ubumnandi wabo enjoy sakhuzo. Thokoza nsizwa ebusheni bakho, indlela yakho uhamba njengobona kwakho, kodwa there's one thing that you need to know. Akwenzeki nganza ukuthi ngiyakutshela futhi ngiyakukhumbuza, akwenzeki ungaphila noma kanjani bese uyaphunyuka, ngeke kuze kwenzeke ngisho nangephutho. Bantu abasha ayikho into ebuhlungu
njengokuthi kufika isigaba sokushada ifika insizwa ithi ngiyakuthanda sisi bese uthi nami ngiyakuthanda kodwa kuna something engifuna ukukutshela yona. Ayikho into ebuhlungu njengaleso statement ukuthi ngiyakuthanda na, but there is something that I need to tell you. Uthi useyamchazela that something umbona ngiyaxolisa ngengikwazi bese kusho enhlizweni yakuthi ukube lobusha bami angibubudlanga ebusheni bami ngaba ngikho. Kunamaqiniso kumele siwakhuluma abantu abasha that you need to know. Siphile sizukulwaneni esibi. Kunabanye abafana abangeke abangamshada abangamfuni umuntu ongafundile. That's a fact. Njoba uye ukuyofunda esikoleni ontanga abakubefunde bekumithisa ngoba umfana memithisa wena njengontombazana shothi wena yeke isikole naye iqhubekela ifundela uyothi seqeda isikole ebuye afuna ukushada athi akakwazi ukushada intombazane engafundile kanti umoshwe uye. Kunabafana kulesi sikhathi esiphila kusona so hamba size sifika la khona kukhona insizwe ethi angikwazi ukushada umfana intombazane engafundile kanti waphoxwa yibona bakushaya izinqa ezikoleni kanti bamosha ukusasa la babhubhudla ukusasa la. Wayifundisa empilweni ukuba nephupho. Iphupho lekufundisa ukuthi empilweni kuneziteji zempilo. Impilo ineziteji awukwazi ujump stage manje focus ekufundeni. Mawuqeda ukufunda focus ekufuneni umsebenzi. Umshado ufica ngendlela but have a dream. Have a dream. But a poop, it will give you direction. Singakubalekeli futhi, singakubalekeli kufanele sikwakhuluma amaqiniso bafethu. Kunabanye abangawutholanga umshado namhlanje ngenxa ukuthi banezingane. Yafika insizwa imbone esontweni imbone eshaya ichorus yama-approacher angikuthandile sesi mayethu othi unengane ngiyaxolisa ngengikwazi. There are people that are giving us ama advice namhlanje but awukwazi zwani ungabi nengane ushada intombazane nengane. Bayasinikeza izeluleko. Ulahlekelwa umshado ngesizathu sokuthi kunezinto awayinqabayo ebusheni bakho mabekutshela ukuthi uhambo lwakho lwempilo kunamaphutha kumele siwavume ukuthi manje amaphutha ayenziwa yithi and namhlanje ame endleleni ethi ayi-stumbling block avimba injabulo yethu akwenzeki kulomhlaba ngisho nangephutha ukuthi ungayenza noma yini and then you go away uvela uduke noma kuvela kuthuleke kanjalo kuthiwa yonke into akwenzeki. Ngicela ukunikhumbuza ngani zakwethu ukuthi anything oyenza namhlanje umuntu omusha indlela obheva ngayo indlela oyiphatha ngayo uzokhokha. Ukuthi khokha nini khokha ngani ngeke ungakhokha uzokhokha. So khokha. But have a dream. Uyazi ukuthi uEsther lo sifunda ngayincwadi kaEsther le ntombazana she was a teenager at the age of starting bamcabangela she was early actually from 14 to 20 uEsther wayengane but iBhayibheli lithi uma ayomodela phambi kwaAshvaroshi inkosi wayegqoke ngokuhlonipheka and lokho kwamenza ukuthi eliwini ikhetho lokuba unkosikazi. She has a dream and into wayibona iyona yamenza ukuthi akwazi ukuwina ikhetho ukuthi abe indlovukazi teenager. Labafana bathatha esikhuluma ngabe emlandweni uShadrach, Abednego, Meshach no Daniel bawu4 labesikhuluma ngabo kwangama teenager babahlambikisela lapho 11 kuya ku20 kodwa bebengafika ku20 kodwa 11 13 14 15 around lapho laba bafana abagili umlando eBhayibhelini kwathi abanqaba ukukhonza izithombe ayema teenager abe nephupho ukuthi ngeke sikwazi ukudayisa ngeqiniso. Sinabantu abasha namhlanje abaphila anyhow abayenza anyhow bangamabhutshwa noma siya nabo enkonzweni kodwa uma umuzwa lo muntu indlela akhuluma ngayo icula ngayo uyibona iartist kodwa ngendlela evela ngayo ngendlela ikhuluma ngayo yabona ipansula leli lomzalo have a dream. Iphupho liyafundisa nokugoqa. Iphupho liyafundisa nokukhuluma. Awukhulumi noma kanjani. Awukwazi ukuthi one day will be a prophetess ogqoka amanyala prophetess okhuluma inhlamba. Masibuka wena simbona prophetess sibuka iqili nje eloba yilona kusasa eliyowisa befundisa sibona prophetess la ngoba uma wena uyitshela ukuthi ngelinlanga I'll be a prophetess. I prophetess nawe akufana. Have a dream will give you a direction. Have a dream. Banephupho. Lento embili zaphambana.
lezi zinto uthi mawuyibuka nje ngisho nalabo abantu besifazane bathi ngiyoba umfazi oqotho umbuka nje kunezinto angeke uyibale uyisoloko uyiphinda enganini eyoba ithi iyoba qotho emzini wakho kumele uyibuka namhlanje mabekhuluma abazali babekhuluma nendlela ebheva ngani obhuti bayo ihlathi lo muntu esifazane oba yiyona womuzwa mephendula obhuti babo ukuthi lo iyobheva kanje nasemzini wakhe. Have a dream. Uyazi ukuthi labafana bebengama teenagers uma bethunjelwe eBabylon bafika baliphila ivangeli eBabylon bahlala u70 years eBabylon kwaze bakhulula isizwe sakwaIsrael kodwa bafika bangama teenagers aye nephupho lokumela ivangeli noma abadala nabapriest sebaphila amanga. Uyazi ukuthi uJoseph wabizwa uNkulunkulu ukuthi abe umprofeti ena 17 years uJoseph. So I mean to say Jeremiah wabizwa uNkulunkulu ena 17 years ukuthi abe umprofeti. Uyazi ukuthi kwakho kwabakhona inkosi kwaIsrael kodwa uJosiah kwakhe waba inkosi kwaIsrael ana 8 years 1 2 3 4 5 6 7 8 years he was a king leading isizwe sakwaIsrael. Yakubheva kanje uthi wena umncane sibona abantu eBhayibhelini uNkulunkulu abasebenzisa ebuncaneni babo because bebenamaphupho ukuthi angikwazi ukuphila nomngane akekho umuntu oshintsha emdala shintsha namhlanje athanda uNkulunkulu namhlanje asukubona uyimisela ukukholwa asukubona uyingane emnganeni bakho sukubona ufunda iBhayibheli sukubona uthandaze sukubona ukuthi lengane inento eyiyona wena ngeke ushintshe. Mama mina ngizoba right mangishintsha unamanga matho kuyathandazwa kuyahlina akukaze watholakala ebuncaneni bakho ukuthola ufunda iBhayibheli ngeke awufunda wena ubusiness story ukubuka abantu abathwekayo kuma social media platform yona into uyaziyo ngeke ube utho kusasa ngoba ibehavior yakho nohambo lwakho angeke limkhiphe umuntu oqotho uinfluence ingqondo yakho ngezwe. That's why nefoni yakho igcwele bo Big Zulu ifoni yakho igcwele R&B kodwa ngapha uthi mina ngoba umuntu oqotho unamanga akwazi ukumixa lezi zinto. Bakhona namhlanje abayiphila lempilo ebuncaneni babo noma those uyabatshela yeka lempilo eniphilayo bathi kunani nina ukuthi ngifuna ukuba serious kwaqala ebusheni babo. Uthi Jeremiah uthi uNkulunkulu ekhuluma ngomlomo kaJeremiah athi ngakhuluma kuwe usenenhlanhla wathi awuzwa athi lokhu kumkhuba wakho kusukela ebusheni bakho ukuthi mangikhuluma uthi awulizwa izwi lami akuqali namhlanje uqala ebusheni bakho kunezalukazi ukuthi thina ozona boshumela basejuluka bemanzi into ngeke besenzela ukuthi akuqala namhlanje kwaqala ebusheni babo ubabana lamakhanda abo ngoba lento kuzenziqile ukuthi kuyo enkonzweni wena uyojola ema-toilet kuyo enkonzweni banama strategies abantu baqala ebuncaneni babo okucimana namafoni baqamba banama strategies yokuqamba amanga banama degree nama diploma kwaqala ebusheni babo ngeke kumenze lutho umuntu sewa graduate empilweni ukuphila amanga kusukela ebuncaneni bakho baze besemdala futhi uyayincoma ngale mpilo kanti usekuduza yekela amanga uma uyingane ufuna ukwethembeka ebudaleni bakho wayeka amanga wazonde emlonyeni wakho. Umuntu waphila impilo yasezweni uma ufuna umcorrect umphisa impilo right kuba ngathi uyamkickenepa uyamthumba ufuna freedom yokuphila amanyalemi ngebhadika yena lo muntu ongakaze aze ayidiscipline okukhuleni kwakhe nasehambeni kwakhe ube nebhadi ushadi bendoda yakho enganalo iphupho ushadi indoda njengana direction umuzwa noma ekhuluma umuzwa amaplan akhe empilo ukuthi lo muntu akana direction nokuthi uyasebenza akaze usebenzele usebenza ngoba uyaqualify but lo muntu akana direction lo. Have a dream. Sadvasa bonke abantu abasha ebuncaneni babo ukuthi iba nephupho sakhule empilweni yakho kuyokelekelela empilweni yabona ezinye zeyinqumo noma eminye imigodi esangena kuyona ebusheni bethu namhlanje emili umgoqo kanje emshadweni yethu. Abanye abantu abasha ba enjoya ukulalana ebuncaneni babo namhlanje kuyabahlukumeza emshadweni yabo aba enjoy umshado baya pretenda ukuthi bayayizwa kunento abahamba bayizwe ehlane yazi ezobabeka la noma ngathi okuyenzakala emshadweni wabo abakwazi ukupretenda kunezinto abazaziyo abayithola eGibhithe zihlukumeza bona ngoba zibaphilisa amanga emshadweni. Noma yini oyenzayo iyothumba wena ukuze ungabi nokuthula phambili njoba namhlanje ubheva ngalendlela obheva ngayo hamba ulala uya noma ikuphi lento yohlukumeza wena ukuthi ungabi nokuthula njalo noma ngathi ufika intombazane eqotho
uyointerpreta njengesithutha ngoba sewadlala kakhulu lamaqila amantombazane emgwaqeni noma yini oyenza namhlanje ebusheni bakho uzokubamba ebudaleni bakho. I'm telling you. Yokubamba. Thina sibona omama thina abathola amakhosikazi amadoda aqotho la ngaphandle babhizi baphuma bojola nosikhotheni. Lento yamhlupha ebudaleni bakhe, yamhlupha emncaneni bakhe wangayinqoba. Wayimboza kunokuthi ayinqobe ukuze aqhubeka nempilo. Imbamba ebudaleni bakhe. Kwenzakalani mama nayakazi? Banezizathu bona ukhule emncaneni bakhe uma ukhula wafuna ukudevelop okwakhela phezulu kwamanga. Kwana noma sukhulile unama reasons ayokwenza ukuthi ufuna ukuhlala emanyaleni uziyofela khona. Now emncaneni bakho zifundisa ukuthi lempilo emfuna ukuyiphila kusiyona le ephambi kwamehlo ami. Amfuna ukufana nalabafana. Sibabonile thina abafana bebekhula behlupha endaweni banganawo amaphupho. Bethukana nothisha makufundiswa. Ethi yakhuluma uthisha emthuka athi angizozwa ngawe mina uthisha emtshela athi njalo mina ngiyasebenza ngizamela ukusasa athi asizozwa ngawe. Namhlanje bacela u2 emphakathini. Namhlanje bona bahlala phe ezitolo athi ankeli lokhu ngangifunda namhlanje sengibuza nga ankeli bashawa ukuthi bebenganali iphupho. Yabona yabona once kwashabalala iphupho empilweni, once iphupho laphela. I'm telling you, intombazana eseyifelwe yiphupho yizwa ithi mina cha Nkosi yami angisayi ngeminyaka, angisayi nangokubuka, angisayi noma ngathi unezinye elilodwa. Uma kuumuntu oserial umuzwa mase Paul ukuthi yabona lo iphupho lakhe selishabalele. Cha mina Nkosi yami sengandlula kulezi zinto zama type. Bonke lo selfile iphupho lakhe. Cha no makuyikhahla nje elistraight elimisele empilweni selfile iphupho. Kusemhlabeni la kusemhlabeni ngeke uhlale lento eyona forever. Kunala iphupho elishabalala khona ulibona ukuthi hayi selisithele iphupho ngeke kusenzeka. Ila ubuya khona uzohlala phansi bese uadjust because uma iphupho lakhe lashabalala ubuya phansi uzohlala phansi bese uli-adjust iphupho lakho ngoba sekuyasho ukuthi ngeke kusenzeka. Abanye amaphupho abo ashabalala phambi kwamehlo abo. Bazali babo bazalelwa phakathi kwabazali abathembeka kubazali babo umtshela ukuthi ingane yami angaze ngakuthola ithuba lokufunda. But I'm trying and I'm doing my best ukuthi ube nekusasa. Leyo ngane nomzalo ozamayo oyincishe injabulo yakhe eyincisha lo ngihlobo lamafoni ama colleagues yakhe abana ayincisha everything ukuze ingane yakhe benekusasa. Ivela le ngane mayifika esikolweni kwazana nezinye ingane hamba yokhulela ilove yolala komfana ubonke umzali uzama konke kusamandleni inkinga ufundisa ingane enganali kusasa. Engazi lo muntu ukuthi labazali laba abakhona namhlanje kusasa bobe bangekho bayothi bafala noma ngathi usala namafu uyoyidayisa zonke imoto adayisa izindlu asala sehlala ukubunganali iphupho noma uthi bakunikeza imiliyoni. Namhlanje thina sibona izingane ezalo omama bangafundile hamba lapha emadrobheni badayisana nobhatata bafake insho nebomvu ebusweni badayisana nemishanyelo bazamela izingane zabo kube nokusasa kulala orondweni umzalo onephupho ukuthi le ngane zami noma ngingafa mina kodwa ngifuna ukushiya lezi izingane zinekusasa. Ukuthola ukuthi umama unebhadi uzama kanje uzamela ingane engenali iphupho. Ivela le ngane mayesikole ukuthi ayona ikwazi ingane hamba kuzo zonke izikole, hamba kuzo zonke izikole uyofuna ingane ezikhulelwayo, uyofuna ingane ebhema ama toilet, uyofuna ingane egwazana nezinye ingane, ufuna ingane ezithukana nothisha, ingane ezizalele emakhaya anorondo tshekile njengami ezamiyelwa ngabazali ukuthi hamba uyofuna ikusasa. Uthola ukuthi baguguzela ingane engenali iphupho ecabanga abazali bayohlala forever bafe bezali gcine beyiphara hlala emgwaqeni. Ngeke survive kulomhlaba if unganali iphupho elizokudirect, unganali iphupho elizokuguide. Ngeke survive.
ngeke ukuthi yoba indoda eqotho ihamba ikhumula amaphenti amantombazane ihamba ikhumula amaphenti mawubona isilendo ulala naso ubona isidudla ulala naso ubona izinqa ulala naso ubona isishwapho ulala naso bese you tell yourself ukuthi I'll be a faithful husband unamanga. Ngeke kuze kwenzeke ngoba izinqa nezishwapha nama hips ayoba khona even nala ubheke khona uqala namhlanje ukuyikhuza uyikhuza ukuthi angifuni ukuhlukumeza unkosikazi wami. Ngeke ube umfazi oqotho ngeke noma ngathi ushada abantu wakuphi ngeke ngeke kuze kwenzeke yothi ukhona emshadweni yokhanda izitori uthi ngiyothenga impahla kwashala you will always this is your lifestyle ufunde kusukela ebuncaneni bakho lento ihamba nawe uyohamba nozolala emathuneni kwibhadi empilweni ukuthi uyingane ekhulayo kodwa ingenali iphupho njengomuntu ofile. Have a dream ebuncaneni bakho iba nephupho drafta phansi ukuthi kusasa mina ngifuna ukuba yilokho and for that reason ukuthi have a dream that dream will give a direction. Lelo phupho lona lokuhlelela uhlobo lwabangane kumele uphile nabo. Because I have a dream to preach a pure gospel. Kunohlobo labantu ngeke ngiphile nabo noma ukuthi bathi ngiyathanda. Kunempilo ngeke ngithanda ukuyiphila. Kuneyinqumo ezingiphoqa noma sengibona ukuthi hayi mina ngiyazazi ukuthi ngifuna ukuba yini kusasa. Ngeke ngishade noma ubani. Noma ngathiwa sengizama kangakanani but ngikwazi ukubona ukuthi uma ngishada lo it means 1 or 2 or 3 ngami ngekusenzeka. I have a dream to be a faithful servant until ngizolala emathuneni. Kodwa manje uma ngashada noma ubani shadela ubuhle, shadela imali, shadela imoto. Lento engifisa ukuba yiyona ngesenzeka. Ngiyohlala nginconyo la ngaphandle uthi ezwana kwaze walishada i-tripe ilukuzana i-yellow bone ushada into ekhanyayo walishada i-dark blue deep down my heart I know ukuthi I've been diverted kulento engifisa ukuba yiyona sengenye into I will compromise the gospel ngize ngolala emathuneni. I have a dream. I have a dream. Emncaneni bakho sakhula. Ebuncaneni bakho sakhula iba nephupho. Iba nephupho. Sibone ukuthi ufuna ukuba yini. Ngeke bahlukumeza nabazali bakho. Ngeke bakulandelela. Ezinye ingane zaba nenhlanhla yokuzalwa abazali abazama konke kusemandleni ukuthi ziyaqoka, ziba neuniform, zithengelwa izincwadi, zina everything mayishaya ekhwela umzali la. Kwakuthi uzala ingane enganani ngqondo. Akwazi umzali wakhe sacrifice ngalendlela esacrificela wena ukuthi ube nekusasa bese wena in return ubehave ngalendlela. Umzali wakhe azekhala inyembezi ekhalela wena ngoba lezi inyembezi zomzali wakho umgoqo empilweni yakho nasentokozweni yakho yokuphila. Kunenjabulo yakho yovala lezi inyembezi zomzali ayikhalela ngenxa yakho. Umzali wakhe hamba yokukhala inyembezi ngizinto ezigila. Ngiyakutshela noma ngathiwa ngelinye ilanga uyobamba ingubu nembuzi uyise emathuneni uyoxolisa ngeze isebenze. Umzali wakho uzama konke kusemandleni ukuthi wena ube nokuthula. Wena in return umbonga ukuthi ekhala inyembezi kunabazali abahlaselwa izifo ngenxa yesizathu noma ngenxa yokwenza kwengane azama konke kusemandleni ayikhuliswa sacrifice. Kunabazali bethu abaxoshwa ngisho nasemndenini baxoshelwa izingane baxoshelwa wena ba reject ngisho namadoda indoda athi khipha lesisu athi ngeke ngisikhipha lesisu lengane ngizoyikhulisa kodwa wena in return umbonga ngalendlela ombonga uyozafa emathuneni engenako ukuthula kumgoqo ngeke kube nako ukuthula kulomhlaba. Ngeke ubonga umzali wakho ngalendlela ezama ngayo ezama konke umama ezama ngempela kunabazali bethu abasacrifice ngazo zonke indlela kunamaphutha abazali bethu abahambe bangena kuwo abangeke proud ngawo because of thina but in return sibabonga ngalendlela sibonga ngayo. Umzali wakho usakhala ukuthi washa izitsha, umzali wakho ukhala ukuthi shanyela phansi uyingane. Umzali wakho ezama konke kusemandla ukuthi umama uyazama uzamela thina ngeke kube ingane ebheva ngalendlela. Bazali bethu bazama konke kusemandleni ethu, bazama konke kusemandleni ukuthi ngelinye ilanga efa wena usala ube nokuthula. Kodwa into enhle umenzela umzali wakho ukuthi umtreatisa ukuthi ngathi nganangqondo ngathi akahlaniphile. Iba nephupho. One of the good days yovuka umzali wakho angasekho. And ngendlela ophila ngayo wena akekho umuntu ovuma ukuhlala nawe.
umzali wakho kuphela ukubekezelelayo ukuthi uphila ngalendlela ungafuni ukwasha izitsha afuni ukwasha ama-under afuni ukuklina phansi uhlala unama-excuse into oyifunayo wena ifoni amadata uhlale ey'ndabeni ma umzali wakho engafana namhlanje abekho abantu abefuna ukuhlala nawo ngoba bayakwazi ukuthi awunaphupho intombazane eyivila intombazane eyivuka uyibone ivuka ngamagama kuze koshaya unayo intombazane uyibone kodwa ithi izoba umfazi kabani uyihlathi unje ngeke qala namhlanje ufunde kumama umama akabe proud ngawuthi uzala intombazana abe proud nayi ingane yami bakithi yabona ayikho injabulo ayikho asikho isibusiso njengokujabulisa umzali wakho umzali abe nesmile ngawe amangala nje uthi ungeke uwashe izitsha wenza ukuthi mama ngenza asathi ungane yami kuloko namhlanje relations zokwenza injabulo yomzali isibusiso ivulela iminyango endaweni eziningi isibusiso it's an authority to make things happen without force igunya lokwenza kwenzeke ngaphandle kwendlizula umuntu obusisekile noma ungambeka phezu kwedwala thina sadede lesibusiswa ngabazali abazalathi mfana wami uNkulunkulu akuvulela indlela noma athi uyapi uNkulunkulu akahambe phambi kwakho abasishiyelanga amafa ephathekayo kodwa abazali bethu sibakhalisanga inyembezi that's why ey'nsukwini zokuphila kwabo kunamazwi abawakhuluma phezu kwethu anamathele empilweni yethu ngeke akakwazi umzali ekhaliswa wena akakwazi umzali wakhe ekhala inyembezi ekhaliswa uwe ekhale nje uyena ukuthengela ukudla uyena ukuthengela impahla uyena ukwenzela umkhalisa inyembezi uyamtshela ukuthi angizozwa ngawo ushaya umnyango uvalele endlini mama ngithangifuni kusho wena ngiyakutshela wengane ngiyakutshela lokho kwenza it's investment uzokuvuna ngelinda abanye bethu namhlanje bakuvunile bayakuvuna as we speak right now lezi ngane abayizele bathola lento abebeyenza kubazali babo bebekhuza abazali abanye baze babe nesibindi ukushaya abazali babo isiqalekiso siphindaphindene thina sasikhula safundisa ukuthi umzali asikaze thina satshela abazali bethu ukuthi umama unamanga sasingakaze siyenza lento sasazi ukuthi iphutha wawungeke ukwazi ukuphendula umzali wakho wawungeke ukwazi umzali wethi mayekushaya umama noma ubaba ekushaya emdala uma wakhe wavika ozothi uyangishaya lokhu usuke kwenzisa ukuthi uvikile ukuvika kuye kusho ukuthi uyalwa indlela erathi wawungamane ubaleke lo baba uthuthe esasibuphile ebuzaleni bethu basilekelela nasebudaleni bethu lamaganyana wakhulumayo yabona lamagama wakhulumayo emveni komnyango uma umzali wakhe ekhuluma nawe ushona ngale ngemuva ukhuluma amagama alandela amazwi amzali wakho imbewu uyitshalayo kunezifo namhlanje neziqalekiso engathi noma singaya kubathandaza siya ezinyangeni sithi ufuna ukuyikhipha ngeke izisuka abazali bethu kunamazwi abawakhuluma kithi mhla sibahlukumeza bathi angeke kube into yalutho uyohlupheka uziyofa wangasibona nesidingo sokuyoxolisa kumzali wakho ukuthi mama ngiyaxolisa manje uphethe kabi lithi iBhayibheli siqalekisa singanasizathu esisebenzi imini ukuthi uma umzali wakho uqalekisa ungenzanga lutho erongo lento angeke kube kodwa wena wamhlukumeza umzali wakho futhi angisasho bafethu umzali wakhe ekhala inyembezi ngawe hayo uyahamba uyonikela uyolanda inkomo uhlaba imbuzi ngiyakutshela umgoqo umi kanje uyokhokha have a dream sonke nje abantu abashe ebuncaneni bethu ekukhuleni kwethu yenza sure ukuthi ithuba uNkulunkulu anginikeze lona kumzali wami angibe isibusiso empilweni yakhe ngoba esibusiso kweyami impilo umzali wami akathokoze ngami maningi ama sacrifices abazali bethu abawenza ngenxa yethu and iqiniso lithi ukuba wena ukho umzali wakho lo msebenzi awusebenza ngabe uphila kamnandi nawe ufakazi ngoba abantu ababhubhudlana nokudla la amajuice everything inina just imagine kuba wena ukho le mali yonke esipendelani nama uniform isikole everything transport everything for nina ngabe uphila kanjani ngabe udrive imoto ayifuna ngabe uhamba la thanda ukuya khona but okubuhlungu kakhulu ukuthi wena in return ubehave ngalendlela zakhala inyembezi ezamela wena impilo you will pay the price you will pay
njalo uma kukhona osacrifice impilo yakhe, asacrifice injabulo yakhe, asacrifice lothile engakwamukeli ngokubonga, lo ongakumukeli ngokubonga kune-reward. That's what iBhayibheli ngakhuluma kuse nenhlanhla wathi awuzwa, ngoba kunesikhathi la khona uNkulunkulu akunikeza ithuba lokukubekezelela emanyaleni nasekuphileni kwakho, bese ithuba lo musa uvalwe, ukhala ngeke kuze kwenzeke. Uyodinga leso sikhathi kwa mamncane bathi khahle wena ngesi thina sifana noma wakho thina wekutotosa la ngeke ukwenze lokho la, uthi ubaba umncane bathi ngeke asinayo thina lo, you will pay, uyokhokha. Ngoba noma ungaphila noma kanjani, uya noma ikuphi uphila noma kanjani, you will pay. Iprinciple kaNkulunkulu ithi senzo nesenzo usenzayo kudinga ukukhokhelwa, you will pay. Have a dream, will give a direction. Ngeke uphila noma kanjani, ngeke uye noma ikuphi, ngeke usondeze noma ubani. Bazali ba thina esakhula thina emakhaya sasithi masibuya esikolweni ofuka ukhumula impahla udle, uhamba uyedlelweni uyolusa inkomo, sasivuka ngo3 siyopana izinkabi silime, ubuya ngo5 ugeze uye esikolweni. Ubuya esikolweni isijingi sidabukile lapha yafuka udla isijingi, ulanda inkomo. Abesifazane mabebuya uyedlelweni yolusa, abesifazane mawubuya esikolweni ofika udla la, uthatha ibhakede ushona emfuleni uyokha amanzi, ubuya uzosila la umbila upheke. Kuyathezwa ngomgqibela wangeka lento yokuphumula, hamba uyotheza. Kwakukuhlukumeza lokho, kodwa abazali bethu bebekhanda besifazane namadoda. Sakhula thina sidla isikhokho kuyisinkwa ekseni, itiye sasiliphuza, sasiphuza ngale nkomo isheshisayo le eyensimbi, bese kuthi uma nibilisa amanzi bese nithatha ushukela ufaka esipunweni, ufaka lapha emlilweni isipunu phezu komlilo kanje, ushukela ushe, mase ushilo ushukela uthatha lelo ukuzana isipunu usifaka phakathi kwelukuzana ebhotweni lamanzi, kuba yi-tea bags. That lifestyle. Ngeke ukwazi ngani nami, bona I'm telling you, I'm giving advice, ngeke ukwazi. Nendlela ophila ngayo umzali wakhe akekho happy ngawe. Kunosisi bethu ke abathe ukuthi kancane ke abadlulile esigabeni sokuba ama teenagers, abakuma early 20s to 30, some of them bangakashadi. Siswami, here's the piece of advice. Abanye benu sebanezingane, abanye benu abakabi nazo izingane, ukuthi woyazi empilweni ukuthi uNkulunkulu wethembekile. Ukwethembeka akathembeki kuwe kuphela, uthembeka kubo bonke abaxhashazwa uwe. Wethembekile lo Nkulunkulu othi wena uzokuphendulela, uyabaphendulela nalaba abagilwa uwe. Because iqiniso lithi if you want a faithful husband, the question is, are you faithful wife now? Awukwazi ukuphila noma kanjani, uhamba noma kanjani, behave noma kanjani, bese uexpecta uNkulunkulu in return ukuthi akakunikeza indoda eqotho. Amanye amadoda ayiphunyuka phambi kwakho noma esefikile, uNkulunkulu ebevikele kuhambeni kwakho, ngoba wethembekile uNkulunkulu akaye kuletha isibusiso esiyoba muncu ezimpilweni zabantu abahamba eqotho. Abanye bethu sanikezwa besifazana abangabahamba lwethu, wasinikeza umsizo njengathi. Abanye banikezwa amakhosikazi afana nabo ukuthi banje kwabona. Awukwazi sesikuphila noma kanjani, bese uNkulunkulu uyobeka ethembekile. Uma mina ngihamba ngokwethembeka, bese hamba yonikeza intombazana ehamba ilala, ukulala kuye kuba ngathi ukudla ibreakfast, ingabi nankinga nje, ukuya emahotela, ukuya kuphi kuma izwa kunwayisa nje vele hamba. Yoba uNkulunkulu engethembekile, uma kumele athembeke kimi, ebuka mina, ethembeke empilweni yakhe. Akakwazi ekwethembekeni kwakho ekunikeza umfana ehamba egudluza amantombazane emahotela ebayenga ngemali nezimoto bese amlethe kuwe. uNkulunkulu ebangathembekanga empilweni yakho. Wethembekile uNkulunkulu.
noma ngathiwa bazama ngayo yonke indlela, but he will remain faithful ekwethembekeni kwa. Lithi iBhayibheli noma thina singathembekanga, yena wethembekile, akakwazi ukuvela njengongathembekanga. Kwazi lokho. Kwazi lokho. uNkulunkulu obanganalo iqiniso. So ke the same God expect ukuthi abe neqiniso empilweni yakho, uyalenza iqiniso futhi nakwabanye. Akagcini ngokuba neqiniso kuwe kuphela, ugcina abe neqiniso nakwabanye. Ziphathe kahle, hamba kahle empilweni yakho, ngoba uNkulunkulu wethu simenze samkhanisa ngathi kuyisithombe ukuthi izinto ziyokwenzeka empilo yethu. uNkulunkulu uyakwazi ukuyiphunyula, iphunyuka into ihlele esandleni sakho, ila entendeni esandla sakho, ayisusa uNkulunkulu ngenxa yegwegwe zakho. Remain faithful ebusheni bakho. Ngene emshadweni, we know ukuthi abanye bethu kunamaphutha ebusheni bethu esangena kuona, sina experience esandlula kuyona, but remain faithful. Mina ngihlala ngithi inyembezi zomuntu okhala eme kahle noNkulunkulu ziyazwakala uNkulunkulu. Bese kunenyembezi engwenye, ngoba banenyembezi eseduzana vela khale nje, ngoba ukukhala kwakhe kuyajabuleka. Akusona wonke umuntu okhala uzwakalayo, kodwa umuntu okhala uzwakala umuntu omi kahle noNkulunkulu, bese azwiwe yilo khala kuyena, ngoba kuyaziwa istand ahleli kusona. Osesibetha abaningi wele balendele emshado namhlanje, balala ema-BnB, bayabhuka, bayolala, baphuma ebusuku, abanye ngathi bayasebenza ama-night shift, aphuma ebusuku abuye ebusuku, uqambela abazali amanga. Ngiyakutshela mina, ngikutshela iqiniso phambi kaNkulunkulu, yukuliphe akwenzeki. Ngikutshela iqiniso phambi kwa inkinga yakhona ukuthi la uyobe usukhokha khona uyobe ungasakhumbuli ukuthi you are paying the price. You will pay. Lobo bugundwane bakho yonke impilo oyiphilayo you will pay. Zokhokha. Ukhokha. Abanye bethu siyofika empilweni yakho njengabantu abathembekile, na uzobona unanga uzwana amadoda unanga uzwana. uNkulunkulu azi kahle ukuthi uzwana in the next 5 years uyoyeka ukukholwa, uyohamba yothwala. Vele uzwana yekukholwa ukhanda ubomkhofu. uNkulunkulu uyazi ukuthi you must pay. Ngoba la kulombuso asikho isona esithethelelwayo singavunyiwe. Okubhlungu kakhulu ukuthi la ukhokha khona awazi ukuthi now you are paying. Awazi, ngeke uzukwazi. Ila uyodinga khona umthandazo, futhi awukho umthandazo oyokususa when you need to pay. La sokumele ukhokhe. Awukho umthandazo, awekho ama-fasting noma ungayenyangeni. Uyobuya uphethe iparafini, uphethe ubulongwe benkomo, uphethe uyobuya bofaka uvele uphasha ube mhlophe ngathi ugcobe ngeparafini. You are paying. Sikhona isikhathi sokukhokha empilweni. Ngiyakutshela. Phila noma kanjani. Yenza noma kanjani, hamba noma ikuphi, you will pay. uNkulunkulu wethembekile kule. If you believe ukuthi there is God in heaven, lo uNkulunkulu lo, funda uGalatians chapter 6. Galatians chapter 6. Phathe kahle abantu abasha, hambeni lweni suku nizokuphila kwethu. There is a pay back time where all of us we need to pay. Chapter 6 verse number 7. Galatians chapter 6 verse number 7 uthi ngokuba chapter 6 verse number 7 ningaduki, uNkulunkulu akahlekwa, ngokuba yiloko akuhlwanyelayo umuntu yakuvuna. Uverse number 8 uthi ngokuba uhlwanyela enyameni yakho yakuvuna ukubhubha kuyo inyama. Ukuhlwanyela, it's when you invest ey'ntweni zenkanuko zenyama. Lithi iBhayibheli uyavuna nakhona enyameni ukubhubha. Bese kuba khona abahlwanyela emoyeni, are those who are investing empilweni kamoya, bayavuna ukuphila khona emoyeni. uNkulunkulu wethembekile. Everyone otshalayo kumele kufike ithuba lokuvuna. Kumele ukwazi lokho. Njobona wonke ama-strategies mfowethu, una wonke ama-strategies uma uholile, khipha amantombazane emahhotela, niyakuphi kuphi, ubloka lo, uvula lo, ulala nalo, wenza kuhle, but kwenza ukwazi ukuthi kunesikhathi empilweni where you need to pay, ngoba ayikho into kulo mhlaba uyesu ungakhokhelwa. Kwazi lokho.
bosisi bethu ngiba nisebenza kahle nithola imali nilandwa abafana niya noma ikuphi nolala kuphi nikhishwa niqamba manga yonke lempilo kuhle kuphila ukwazi kodwa siyafika isikhathi sokukhokha but the problem ukuthi uNkulunkulu akutshela ukuthi khokha kanjani but siyafika isikhathi lakho ukuthi manje you need to pay ngoba ayikho into kumele uyenze ungakhokhelwe yilokho umuntu akwenzayo akutshalayo kumele akhokhe lithi iBhayibheli abatshala enyameni bavuna ukubhubha kuyo inyama kunezifo abantu abayokhala bezobolala emathuneni bayitshala ebusheni babo bangezwa bagijima emgwaqeni behla benyuka uNkulunkulu ababhekile esengathi uNkulunkulu isithomba kaboni abanye bathi sophenduka ngeke you will pay lezi zinto ibamba abantu abasha behla benyuka bayenza bakhuze kuma worship team kulala noma ubani ku worship team hayi abangiboni abakuboni kodwa lesi senzo senzayo kumele ngelilanga ukuthola inkokhelo yakho chapter 6 verse number 23 incwadi yeRomans ithi inkokhelo sonukufa oyenzayo yazi ukuthi noma uyakuphi la wenza khona noma ungavunanga ukufa noma uvuna but one day you will pay abanye bokhala bazobolala emathuneni bakho okubhlungu kakhulu ukuthi abanye bakhokha lezi ikweletu bayikhokha sebayofa isicebe sitshela uAbraham sithi ngicela ungithumelele uLazaro ayotshela abafowethu ekhaya ukuthi le mpilo kade ngiyiphila ayihle uma bazohamba ngalo mgwaqo baze bofika la ngikhona le ndawo ngihleli kuyona yinhle wathi uAbraham alutho akho umuntu osuka la yele abalaleli bona uMoses nabaprofeti le uma bangafuna ukuphenduka lapha basuka khona vele bazoza la imishado eminingi yabantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe abahleli kuyona enama-crack enemsindo inanama divorce kwasuka kwahlangana amaqili afika hlangana emshadweni angamaqili athe khona but they want to express izwe bekhona emshadweni return le msindo ekhona emshadweni bayoza bafe bakwebhana ngathi bangamakati bakhokhela ikhati abazidla ebusheni babo you will pay mthandazo wami wodwa nje ukuthi uNkulunkulu ingabi khona ngingashadi nomuntu engiyoba khona empilweni mhla ekhokha izikweleti zakhe let me not be part of those people angabi ingxenye lo mshado engabi khona umuntu engiyoyibophezela bese ngiba ingxenye umuntu okhokhayo ekhokhela impilo yakhe ekhokhela izenzo zakhe ekhokhela ibehavior yakhe kulo mhlaba uyakhokha lo ngeke uzulala emathuneni ngakhokhile lithi iBhayibheli incwadi kaNahum chapter 1 verse number 7 uNkulunkulu mkhulu chapter 1 verse number 3 Nahum chapter 1 verse number 3 mkhulu uNkulunkulu ngothanda uyaphuza ukuthukuthela kodwa akayikusho konesono atakanaso kulala wenza noma kanjani behavior noma kanjani bese uvela phambi kukaNkulunkulu njengomuntu oright you cannot pretend phambi kukaNkulunkulu ngeke noma uyathanda you will pay chapter 6 verse number 10 incwadi yamaHebheru lithi iBhayibheli uNkulunkulu akasena umuntu owayekukhohlwa umsebenzi yonke esiyenzile akakhohlwa usimakade yaziko bale njengoba siphila nje iningi lethu salindele ukushada sisalindele ukushada sibamba amaphisi job namantombazana silala nawo kodwa sithi one day angifuna ukushada uNkulunkulu uyathembeka sinikeza abantu abafana nathi abanye babukhokha ngakho mina ngafonela umunye umama ethi uNkulunkulu abazali bethu bebeshila ukuthi ngingamshada umuntu okholwayo uthi ngina 19 years emshadweni khana ngi-experience into ngangitshelwa abazali bami ukuthi ungamshada umuntu ongakholwa uthi le ndoda seyisuke yamanga ngenyawo uthi ifuna isithembu number 2 seyingifaka nezinto ezithile ithumbe ngisho nomqondo wami ingifaka imithi ngoba vele engakholwa uthi letho ngangiyibonile ngangezwe ngavala indlebe it's a pay back time now I'm paying for my disobedience ngeke uNkulunkulu athi suku umhlale phansi bese ngeke bofethu uNkulunkulu akasona isithombe if we know ukuthi kukhona uNkulunkulu ezulwini bonke abantu abasha baphila noma kanjani baya noma ikuphi kusikhona isikhathi esithi masifike empilweni kuthiwa bonke abakhokha ngoba noma ubani wenzayo kumele kufike isikhathi sokukhokha empilweni siyakhokha abanye bakhokha manje abanye bakhokha ngamapilisi as we speak right now siyodla amapilisi sizolala emathuneni abanye sophila ngamapipe sizolala emathuneni abanye sophila ngalesi stress sizolala emathuneni lezi zonke lezi zinto lezi mase ubona ukuhlahla sibele emuva uthi yimi ngenza le nyaka sengila that's why athi
ubani uPaul uthi izonyoza abanye ziyabafica zobalandela abanye ziyabafica benza ubafica phambili khona izibabamba basekhona la you pay. This is a piece of advice kubo bonke insizwa abantu abasha abakhona kulesikhathi namhlanje ukuthi this kind of lifestyle uyiphilayo yokumanipulate yizwe esiphila kulona osisi bethu bagcwelela kuma social media platform badlala ngezinga impilo yabo ayikho ukuthi awukwazi ukuthi uma ukhuluma naye umuzwe ekhuluma uzukukholwa kuyo umuzwe lilangazelela emveni kwamaphutha onke umuzwe lo muntu into ekhona empilweni yakufisa ukulungisa impilo yakakholwa uzwa noma ekhuluma la kugcwele izwe ayikho into engqondweni yakho ukuthi one day I'm going to die and for that reason ke angikwazi ukuphila noma kanjani akukho uzothi everything ayiplenayo iplan indaba eimoto ngathi mina ngaba ukhona yini ukuthi ngelilanga esaplanela zonke lezi zinto angafa anje ayolahlwa have a dream. %90 osisibethu abakholwayo abayiphathenga abayiphethe kahle 90% yensizwe esindisiwa ziyiphethe kahle uthi yoshada nje osisibethu balebhayiwe abanye balebhayiwe kusuka ezikolweni abanye balebhayiwe keyboard player balebhayiwe yinceko kukancane thola intombazane njoba ngikhuluma kancane thola intombazane nayo intombazane ithi anginamuntu kancane mawufika ebandleni uthi ubona usister la uzolona mavusani ngoba ukhomba intombi yomuntu ulebhayiwe kuyazi okusemthethweni ukuthi umuntu wakhe and then kuthi kunjalo si expect uNkulunkulu ukuthi avele enguNkulunkulu othembekile empilweni yethu singathembekile kuye. Doesn't work like that. Doesn't work like that. Doesn't work like that. Okay. Yebo uNkulunkulu angathembekile uma ethembeka kuwe wena ungathembekile kuye. No, thembeka kuNkulunkulu. That's all the Bible ma uNkulunkulu etshela uAbraham wathi hamba phambi kwami nganasici. Bantu abasha thembeka phambi kwaNkulunkulu. Tebsheni bakho. Thembeka. Hamba manje ngokwethembeka phambi. Ngiyazi mina ukuthi akekho kubonayo abazali bakhe abakubona but uNkulunkulu uyakubona. uNkulunkulu wethembekile. Thembekile. Njobe ethembeke ufuna thembeke kuwe uzothembeka nakimi. Ukuthi eyazi ukuthi uzwana kodwa akawenzi one or two and for that reason let me be faithful for him. Ngiyoba nginganali iqiniso ethembeke kimi bese mina ngathembeki kuba mfowethu kona ungizwayo. Ngeke usimakani. Ngeke. Kunabantu abenza yonke indlela uNkulunkulu mina kwasho kwacimba but the truth is that you are not faithful. You are not faithful. You are not. Kunemishado namhlanje bakhala ngezinto eziningi ngobabuza ukwenzakalana. They know ukuthi they are paying. Banye batshela ukuthi yakana amadoda angakhola indoda ingakhola noma kuthiwa ihlekela phansi ifaka igolide abanye balalelwa ukuthi banezimoto bo driver ngemoto athi cha nayo umuntu. Do you know guys ukuthi amantombazana ngendlela engcole ngayo uma kufika umfana ama approach uhlala naye phansi amxoxela nomuntu wami usona so ukhe ufone ehleli naye la ekhuluma naye kubribe nje berat naye nangu umuntu wake emchazela ukuthi nangu lo muntu kwasho kwacima nani athi nangu sefona zoyizwe inkuzuma cima le phone yesiphazamisa lo muntu othe lo muntu athi mana ngizomtshela ukuthi ifone nami impilo uyatshala ungaze ujabula wena ukuthi akwasho kwacima uchaze ukuthi mina nomuntu kanje nakanje hayi mawufona nje khulule kuvela thu kune video kade ngiyibona la ku YouTube ku Facebook la khona intombazana ifona ethi kodwa bafethu ifona ithi hayi lento lebanga umsindo la ifene emotweni kwasho kwacima ekhona ebanga umsindo umfana lo omakhopheni wevideorize lentombazana ikhohlisa nayo indoda yayo evideorize lentombazana yazi ukuthi itshala imbewu empilweni yayo uma sekuyipay back time ngeke sakwazi ukukhokhela amanga eyawaphela we living esikhathini esifana naleso la khona we manipulating people for our own benefit sigcina saba amaqola phile emangeni not knowing ukuthi sitshala imbewu seyivuna kwambeni kwendlela ngeke uyenze lutho insizwa eseyamaster eshudlala ngamantombazana
ngeke uyenze lutho noma ngathiwa wenzane noma athi uthembeke ngakanani khohlwa yuthi mawufika nje umbone sehalela isidudla athi ayisilenda masinamathambo kwasho kwathi ngeke lento le wayiphila kakhulu ukuhamba engenela iphuma impilo yakho noma ngathi ufike wethembeka ngayiphi indlela uyozama ngazo zonke indlela zokuthi akukhanda indlela zokuthi uyohamba yolala hamba ukwenza noma ngeke umenze lutho noma ngathiwa uthandaza ngelimi ngeke ubone lobu buqili bakhe lo umfana kudala buphila unamanga yonke indlela futhi mase ewaqalile lamanga one of the things that you need to know ngabantu besilisa kodwa singakhuluma yabona nje umuntu wesilisa uma enganandaba nawo one of the things ekumele uyazi lo ukuthi umuntu wesilisa akunqene ukuthi kunento wrong ayenzile la kunento wrong ayenzile let's say mbambe nentombi uyajola umuntu wesilisa mayefuna ukubonisa ukuthi useless empilweni yakhe ungathi uyichaza lento yakhe amaphutha onke awenzile ukuthi wena wenza ukuthi uzokulinda uqeda bese efuna igama elilodwa kuso sonke lesi statement osikhulumile bese ayitwiste lenkulumo uma seyitwistile lenkulumo yakhe iyothi phela lenkulumo kuyoba kuyiwena oxolisa kuyena. That is a sign ukuthi useless empilweni yakhe. Ungachaza ngayo yonke indlela, uchaza uyoshintsha athi manje ufuna ukungitshela ukuthi mina ngiyisithutha yini. Eburongweni bakhe uyoyitwista lento ugcina kube yiwena uend up uxolise kuye. Siphila leyo mpilo. Abaphila emjolweni baphila leyo mpilo, uxolisa noma be right. Ugcina kube yena agcina athi sorry. Eyazi ukuthi nanga umuntu engigila. Ungachaza yonke into abesalanda igama elilodwa athi wena wathi ke. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Ngokhona ngakholwa sathemba ungenele ukuzofunda. Thina kuningi sazokufunda and one of the things mina ngizoyikhuluma ngelinye ilanga uhambo lwami elibheke emshadweni. Mina kunento engiyikhuluma empilweni nami. Uhambo lwami elibheke emshadweni. The things engiyifundile hear from me, I'm telling you. Uhambo lwami elibheke emshadweni. That's why uNkulunkulu angisiza ngicede lokubhala lencwadi ethi life is a journey. Kunento engizokhe ngiyifundisa ngelinye ilanga ayimanje ngomunye uKhisimusi. Uhambo lwami elibheke emshadweni izinto engayifundayo nengayibonayo nengazi experienceayo ohambeni olibheke emshadweni kune topic okumele siyikhuluma isikhathi uhambo olibheke emshadweni the things engayifunda empilweni yami kunemigodi engakhe ngayifaka kuyo kuneyivumelwano engeke ngayifaka kuzona ezinye engazi ukuthi ngiyophuma kanjani kule migodi engiyifaka kuyona uNkulunkulu ebuhleni bakhe nasekwethembekeni kwakhe kuno yabona bafowethu ngisasho namhlanje hamba ngokwethembeka phambi kukaNkulunkulu uzokutakula uhambo lude nganza kwethu ulude uhambo kodwa njengabantu abasha ekukholweni kwethu nasekuhambeni kwethu nasekumthandeni uNkulunkulu kunezinto uNkulunkulu ayilindele kithi ukuthi asivele siuhlobo lwabantu esilaba uNkulunkulu abafuna sibe yibona ukwenzela ukuthi zonke izinsuku zokuphila kwethu uNkulunkulu emekanye nathi. It's a piece of advice. Bantu abasha sethembekeni kuNkulunkulu. Sethembekeni ebusheni bethu, sethembekeni ebudaleni bethu, sethembekeni sisahamba nje uhambeni. We know ukuthi sibuya kude kodwa kunamaphutha singawalungisa namhlanje ayositakula kusasa. Ngale ke peace ayositakula kusasa. Uhambo lude. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Makholwa ngakholwa sathemba uze lokuzofunda ePixana. We are here to encourage bonke abantu abasha. Ebudaleni beni ebuncanini beni ukuthi iba nephupha kahle. Have a dream. Liyokulekelela. Uma unganalo iphupho noma wathola intombazana ehlala kangakanani uyexhaphaza uphumula namantombazana adese emgwaqeni. Kunamadoda esibuza la ukuthi lo muntu ushada unkosikazi omuhle right ukwenzakaleni. Hlusho uhambo lwakwaliphila ebusheni bakhe. Limhlukumeza noma semtholile unkosikazi kunamadoda ashada amakhosikazi amahle arathi uyahlonipha umama umbuka lo mama nje mongamazi kodwa umbona lo mama lwaye kodwa ushada nesikhofe sendoda lempilo yasemgwaqeni igcwele la ekhanda lakhe ngeke
ibhadi. Kodwa sifisa ukucizelela abantu abasha, insizwa zakithi sifisa ukucizelela ukuthi uNkulunkulu wethu kuyakhokhwa. Yakhokhwa. Abanye bayokhokha ngeinyembezi. Abanye bokhokha ngokugula. Kunezalukazi namhlanje ngeke zife. Zisale zodwa emkhukhwini enethayo nokoronda batshekile. Zikhokha impilo ezayiphile ebusheni bazo. Futhi uNkulunkulu igcine ngamabomu ukuthi azizwe ukuthi uyena ogcinayo. Ngeke zife. Kufanele zikhokhe ziyohlukumezeka zikhala ngamathambo zikhala zize zokulangazelela ukufa ngeke zife. uNkulunkulu ayikhokhisa kumele zizwe into ethile zisaphila kulomhlaba. Uyakhokha la kulombuso. Ugulo uzukufisa ukufa ungafi. Lempilo iphila manje lokugijima you will pay. Iprinciple kulomhlaba ukuthi osebenza kumele akhokhelwe nempilo. Impilo you pay. Abanye bethu siphila kuma masturbation sibukana namaphone. Simasturbate uthi mase ufika emshadweni ukuthi do uthi vuka nduku ukuthi do you are paying. Ukuthi ngake ngadlala kakhulu emshadweni. Abanye sadlala amathoyisi uyawa pretend ama feelings noma sonomyeni. Uzwe ukuthi lento la yikho lento lobu waku enjoy kakhulu ukudlala ngeminwe namathoyisi uwedwa ubukana namaphone. So usemshadweni manje you must sacrifice kumele usatisfy indoda yakho usakwazi. Uyezwa ukuthi sengiyazama lento ayikho uyakhokha. Ubona sengiphila ubuqili namanga kulomshado. Ngeke kwenzeke. Nazo kwenza phila kahle bantu abasha. Phila kahle. Yonke ubhisi kumanje ubhisi namathoyisa sisongana ngaphansi kwengubo uba ushelf abanye banama self service abanye bayakhokhela abafana bazolala nabo akwenzeki uzokhokha ngelina you must pay. The system yalelizwe akwenzeki wenza bese ungakhokheli lutho ngeke uzekwenza shona ngephutha you must pay. But abasha this is a piece of advice emuncanini bethu ukuthi yazi ukuthi what you are doing right now it's an investment. So fika isikhathi la khona you need to pay uzwe ukuthi manje sengiyakhokha. Amen. Siyoloku bafethu ngani zakwethu ebusuku. Sikhuluma nabantu abasha emncanini babo. Bakhona kumanje. Abanye lezinto bayiphila emncanini babo baphila ngemjovo ukuze bakwazi ukusustain emkhuba yomjolo. Lemjovo le abanye babo yabakhipha ibeletho ngoba bajova emjolweni basustain umjolo ukuze beqhubeke ebuqilini bokujola. Baphila nomjovo behlelela umjolo. Kanti uNkulunkulu wethembekile ukuthi empilweni oyiphilayo kunesikhathi la khona kumele ukhokhe. Sokufika isikhathi la khona umjovo angasawufuni kodwa haqa nekusenzeka. You will pay. Osesibethu yababuka nje ubona kuyahlelwa kulabo osesibethu laba bayahlela bahamba odokotela bahamba amakliniki bahlelela ukuthi baqhubeka baphile emjolweni bafazi kwabafana nje ababafica emgwaqeni. Monga babuza nje benjalo nje balindele ukuba amakhosikazi kusasa. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu. Makhona lo ngakholwa sathemba ngene lokuzofuna. Nganza kwethu asimeni lapho kwanamhlanje. uNkulunkulu aselekelele uhambeni lwethu lonke einsukwini zokuphila kwethu.